The next chapter is the home of good food, and Select Africa TV is the home of some great love. I like to combine it because together it makes the perfect combination for food and love, which is my absolute favorite combo. Greetings, Sawona. Hello, hi, and welcome to the show. But of course, if you're here, now gets to call me out of my 2K. And guess what? Nami Gigi 2K. You are watching Select Africa TV, and this is I Have a Crush on You, because it's true. I do. Namhlanje ke ngibhalela umuzi uthi ucela ngimsize akwazi ukusecurisha uNtike as his next girlfriend, because he has a crush, a major crush on uNtike. But I don't know how uNtike is going to take that. Ngizodinga ukuthi wena ungisize ungiphelezele singene ngaphakathi ndawonye sobona ukuthi kuhamba kanjani. If nawe ufuna ukufana nomuzi uyayithemba unesibindi, then please do write to us on the email address down below ungitshela ukuthi ubani lo mfunayo ngikusiza umthole ngoba Select Africa TV izokusetha. Speaking of which, ngifuna sosethi couple letha namhlanje ke. Without wasting any more of your time, can I please ask you to like this video, drop your comments down below, and tell me your expectations. Ungitshela ukuthi yini olindele ukuyibona namhlanje. And while you're at it, follow Select Africa TV across all social media platforms, and remember to subscribe to this awesome channel right here on YouTube. Turn on the notification bells akho so that njalo mas poster uzokwazisa ungasali ngaphandle. Ngifuna ukuthi ube seyintweni, asingeneke ngikufake eyintweni kanye nami. Follow me. TV channel and akukho umunye uthando lwakho kimi lwanele. I can't wait ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye esipani ngikuphekela ufike ukhathele. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphila impilo soba two. And please cela uvume tu. Cause mina I have a crush on you. Igama lami uMozi Isubentuvo. Into engilethela ukuthi ngithole usizo ekwazi ukufumanisa noNtike waseMandlane esahlangana naye eTexini. So uhlangana wami naye eTexini, sathi mehlangana ngathola ukuthi siyendaweni eyodwa ewumemolo okwamasha. So 2019, so Ntike saxhumana kakhulu ngale ndlela sa-WhatsApp siyavumelana. So ngimtshela zonke inkinga zami naye ngitshela inkinga zakhe. So ngibizeni nakho ukuthi ngikwazi ukuxhumanisa naye ngoba ngifisa ukudlulisa uthile kuyena. Okay. Ngihleli ngiyakulalela la ukuthi nasigibela ama-taxi sithi siyathutha kanina niyashadisana phakathi. Bomuzi. Sifuna kwakho umuzi manje. Hey, sengibambe kwanele. Ngajabula mengambona la. Okay. So uNtike nje ukuthi niyakhuluma futhi ubuke wamvezela mhlawumbe ukuthi usizwa kanjani ngaye noma akazi? No, bengazi. Ngicabanga ukuthi kuzoba i-surprise yena. Wazi ukuthi nje umngane. Ayikho nje ekuthiwa umngane, umuntu wesilisa yena uyisifazane ngo-2035. Natso-ke. Oh. Natso-ke. Kodwa ngahlala ngabona ukuthi hayi khona lento ekhona. Khona into ekhalayo. Yithi noma ngixoxa yizwe ukuthi ngiyasha. Okay, so ngenkathi uthatha inamba yakhe eTexini, yini yakholela ekuthenini uzuyithathe? Yini yakuchaza kangaka yakwenza ukuthi ufune uqhubeka ukhulume naye? No, into yangiholela Ntike, ngabona usisi ngoba wayeshoda ngemali ngase ngiyamfakela. So ngase ngithi kusasa laziwa nami ngelinye ilanga kongenza lokhu ngishoda yabo. Mhlawumbe ngosizo wena ngoba vele umhlaba mkhulu, umhlaba ngeke ulokhu uthi hayi wena empilweni. So wathatha inamba saxhumana kanjalo, ngathola ukuthi Ntike unomuntu wakhe nami nginomuntu wami. Kwasuba ukuxhumana kwethu. So nahlala isikhathi singakanani phone like senihlukene nabantu benu nabonana nini njengoba ubuya namhlanje, like ngizama ukuthola ukuthi njengoba uze la usanayo lo muntu owunaye njengoba la or akasekho, that's why usufuna ukuthatha uNtike. Ntike sahlangana ngo-2019. So kwathi umuntu ebenginaye
kwakhona lezo ngxabano-ke ngo-2003 ngase ngibona ukuthi uNtsike ngasivala lesiya sikhathi 2023 ya 2003 2003 noma 2023 2023 hayi ngiyasho ukuthi hayi akwazi 2023 ngabona ukuthi uNtsike uyena ngakwazi ukuvala ngoba mesixhumana ngimtshela inkinga zami uyakwazi ukuthi engibonise. Okay. Ngabona ukuthi mhlawumbe bengamthatha bela iduze kwami ngayiphusha le. Uke wamcheck yena uNtsike ukuthi umuntu wakhe lo wayena at the time basasendawonye yini? Bathi noma ngingenakho bengithi bengimbuze engafuna ukuphumela obala bathi kodwa unayo umuntu engikwazi. Umuntu ukhishwe emntwini. Kunjalo thina kwaZulu sazi ukuthi intombi thathe esokeni. Kuya ngokuthi ke liqine kangakanani. Awusabi ukuthi uma umthatha naye bazokuthatha bazomthatha kwena? Ekusengenzeka noma yini ngoba ke ngumfana welusa ngiyacabanga ukuthi umfazi sithi izulu umfazi uyakhiwa. Uzokwazi ukumakha kahle indlela yakho. Alright. No angakumosheli bafisa isikhathi ngiyakubona ukuthi uready uvivile and awubuke unamahlonje nakancane awuthuka. Angithukile ngoba ngiyayizwa lento engaphakathi ngayo yabo. Ethi kukuku. Hey, yikho ngizakhetha le ndawo nje ethe kuba seceleni ukuthi sibe. Ngizoqala kahle next chapter yini. Yebo, shayela umkhona. Asingabe saphozisa amaseko mfethu samsombona. Mbukele Select Africa TV, we are about to see uNtsike lokhu yena kotshotsha inhliziyo yamuzi wayenza athi kukuku. Uzokwakha kuyona uNtsike lo inhliziyo ufaka ifoundation wakha umuzi la inhlizweni yamuzi. Ungabusandawo ngifuna ukuthi sibone kanye kanye ukuthi izophetha kanjani. This is Select Africa TV and you are watching I Have a Crush on Him. This is Select Africa TV and you are watching I Have a Crush on You, and on my right ngiphethe uNtsike lo siso isela otshontsha inhliziyo kabafo. She does not have a clue of what is going on, but you and I are here to brief her. Sike sisiyaphila? Ngirayethi ungangiza sengik-accuse nje sengithi uyisela uzungibophe nkosami ngingayini senginelawsuit ngenamali kanje. Ingaba khona umuntu obhalelile la ngisho igama lesho esenza la I Have a Crush on You. So somebody has a crush on you. That's why ngicelile ukuthi uze la. So I know ukuthi ufike la une confusion ungazi ukuthi uzobenzani because nama ngikhazanga kakhulu, but now this is the time for me to explain kuwena ukuthi kahle kahle nje uzokeshelwa. It's not even that deep content awukho nokuthi kunjani khona nje insizwe sicelile ngokukhethekileyo. So ngicela imlethe la next chapter ngifuna ukumshela kahle ngezinga seqophelweni eliphezulu yabo lonto. Mina igama lami nguSinengwa kanene ngisebenza eSelect Africa TV. Alright. Madala. Nice to meet you, Tsike. I see why you buffer road to the show when it's haste too much. So, are you fine with continuing? Do you have a problem with the cameras and stuff? I think. Okay, cool stuff. So, do you have an idea nje ukubona bonke abantu abakwisokoli yakho mhlawumbe noba abantu abaseke bakushela ukuthi ngabe uba ungaphula officer prize nje? Hayi, ngabe ngidala ngayo. Uzobona ekugcineni usubona. Futhi ngizobona sengibona ngithe. All right. Do you have a type emjolweni? Not really. I don't have a type emjolweni. Ngihamba mhlawumbe ngepersonality yomuntu. Kanjani nalesi khulume kanjani nami. Yeah. Ama-looks awunandaba? Oh, ungasikhe ndifane nawe sana. Ndi-childish body funa uba mature njengawe makukhethe. Ngikhethe nge-personality. So what personality are you looking for? Angathini umuntu who is caring, umhloniphayo umuntu wesifazane, njengoba usho ukuthi wena childish but angifuni okhulile yeah, because nami ngiyama-childish sometimes. So angikwazi uba childish noba uthu nkosi yami futhi sesecrash sokhayona-ke sidweba ama-colouring book. Okay. Kumele ube khona okhulile nakuthina sobabili. What are you saying ngihlezi childish, but you've got your moments. Yeah. All right, I hear you. So what are your major red flags or deal breakers kumuntu wesilisa noma emjolweni? Bana ungenastyle ungesana agqoke ona manje ne-date usuyominca ukuthi uma ngabe uzofike njani nkosi yami. Nebhatshi eli-gold, shirt eli-pink. Namhlanje ngibona umuntu efake ibhruku elibovu neshirt eli-pink and I'm like, bro, le mpahla egqokile ezinhle nebhara ayimeshi together. I get you. Umuntu usumincile. Kanti manje kwi-date ngasuka ndaweni endini uzomstyla kahle.
So besides Mndaba Omswenko yini enye ongayithandi? Abafana abashaya Abashayanayo. like mangizwe itori eningi abantu abakuma relationship lawa are toxic kuba nzima ukuthi baphume kubone ngoba kanjalo so nami ngizama ngayo indlela uyibalekela avoid. yeah umfana nje uyethe discipline nje umfana ubhemayo konke lokho umfana udepisayo Oh na semelo mintuthisa kini-ke nangithanda nangumkhwenyana Ntsike nangusibari ibhlukweni le maqakaleni ngiyayicabanga awumazi umoya likhumula nomoya ligqoka. Okay, so those are your three major ones. So if ubhuti esize ngaye uyatebhisa or uyashayana or akakwazi ukugqoka. Oh kosa usuzomana uyidlela ukudla uyiphuzela iphuzo usuyahambela. ayikho phela into engihlalela. All right, no worries. No, I don't want to waste your time because I'm sure you're curious. Angithi uyafuna ukwazi ukuthi ba sisonke to check ukuthi na umuntu kanjani. Ngizosheshe ngibone ukuthi into yeni yahlangana yini noma sheshe sithi cuts. Ungakuthi kanjani ngamoshelana isikhathi. Iyahlangana. Ekushayeni angimazi angeke ngazi ukuthi uyashaya noma akashaya but lokho kunya kade ebhisile namhlanje. Futhi kangazi noma kusasa uzobe ebhisile ngoba phela kuye ngokuthi umuntu ugqokeni. Namhlanje akade ebhisile and umtayero wakho on futhi clean lapho uzombona nje angifuna ukuchaza uclean. So I think sahamba kahle so far so good. Are you ready? Help me do a countdown from 5 please. Alrighty, so let's go. 5, 4, 3, 2, 1 and let's roll. Ngiyaphila Ngiyaphila njani? la. Ngiyaphila. Khona la. Yebo, siyabona. No mfethu ungamangali ukuthi namhlanje ngikwazi ukuletha lana since sabonana ngaleya date. Yebo. So ngithe namhlanje sithi uphuma eceleni. Since Ntsike bengike ngixoxele inkinga zami nawe ngixoxele zakho but sekukhona into le esengithi ngiyicabanga yafika ngawe. So kusuka manje Ntsike ngithi angikwazisi ukuthi hayi since sahlangana nje ukwazi ukuthi menginenkinga ikwazi kube wena oshoyo ukuthi angithatha 1 no 2 no 3. So enhlizweni yami ubusuhlala ukuthi hayi since sibe nokungaboni ngasolinye nalo benginayo ngabona ukuthi hayi ungomunye ongangena enhlizweni yami uthathe indawo yalo sehambile. Ngibeka njenge-option number 2 yakho. No ube khona kasekho. Obekhona akasekho ngisho bona nje ukuthi shuthi ngiyi-option kakhulu. Hayi ngoba vele ngoba ngikhethe wena oba ngazi ukuthi vele yonke into ngiyayixoxa nawe ngiyakubona futhi ukuthi wena ongangena kulesi sihlalo siyakufanele ngesikhathi. No, yazini ukuthi uyangixaka because mina ngikuthatha njengomngane wami for more than 6 years. Ngicasa unyaka wesi-6 lo. Kunjalo iqiniso. Kanti wena ubhizi ungibona njengenye into nje awungiboni njengomngane. Hayi impela ngobe ngomngane omkhulu wensike but kodwa manje kube sekufika ukuthi njengoba ngomngane njengoba sekuhambele omama benginaye hayi wena ungavala leso sikhala ngimbono ngomuntu ngaphandle wakho ungavala isikhala sokuthi awubona ukuthi umngane uyena o-right ukuthi angavala lesikhala sakho leso esikhulweni. Wena ngibonile ukuthi ungazivala isikhala wazi konke nami ngazi konke ngazo. Ingoba phela vele umngane wami kumele wazi konke njengomngane wami because bengikutshela inkinga zami ngoba ngikwazi ukuthi umngane wami. So kunjalo kodwa but manje akusenjengoba-ke bekunjalo manje sekufike kulesi sigaba sokuthi mina sengibona umuntu engingashada naye impilo yami yonke engingaspenda naye. Ukwenzakaleni-ke kulo bukade unayo ecaleni? So lo bengikade nginayo kushuthi ngimbambe ngithola ukuthi useyachitha. Ngiyachithela nje hayi ngabona iyona ndaba engingayazi-ke leyo nhlaneni nayo. Sina 2 months kwenzekile bekunzima nokuthi ngize ngikutshela. Bekunzima ukuthi uzungitshele kodwa unesibindi sokuthi uzongitshela uyangithanda. Yingoba vele bengisafuna ukubona ukuthi lento yami neyakhe iyaqhubeka noma iyaphela. Hayi sengidecide ukuthi vele hayi i-out. Wena udecide ukuthi nje makuphela mekwathi nje 2 months wami waphela nje ngiyamtshela uNtsike ukuthi hayi ngoba ngidecide kanjalo kodwa ngibonile ukuthi vele ngeke ngisakwazi. yini ongesakwazi ukwenza ukuthi siphinde sibuyelane naye ngenxa ukuthi uvele wajola nomuntu wamakhelwane. So into engeke izilungisele lo muntu ngimibona njalo. Yayibona? Yeah, ngiyayibona lo nto kodwa-ke uyazi mina ukuthi nginomuntu and into yami naye isi-serious ngale ndlela yokuthi isiye emshadweni njengamanje.
but insike mfethu ingakho ngize ngacela ukuthi sisize la ngoba ngithe ngiyabuka kubantu engingakwazi ukushare nabo uthando ngiyababona abaningi but abanayo lento nayo mina yini le nginayo ngilaba abanye abangenayo right insike ngi-right ngani neke nje unama advice so yikho ngibonela ukuthi wena ngi-right njengomngani hayi mina ngisakubuki-ke ngeso lomngane sengibuka njengomakoti wami umkhwenyana inkinga mina ngikho kulezo y'ngqondo zakho bengivele ngikulindele lokho ukuthi uzongabikho kodwa njengoba ngithe asize la ingakho ngibacelile ukuthi size la ukuze kuzothi mengikhuluma mhlawumbe uyibone ngenye indlela singabi sobabili ngoba mhlawumbe ukangithe asine endaweni ubize amakhamera ukuze kuzovula no angisho it's like usungikhombile ngoba nakho uzosivela uzozama ngayo yonke indlela ukuvikela isithunzi sami siyabonga sesami uvikela isithunzi sami njengendoda no akuhambi kanjalo but yenye indlela engikhombisa ngayo uthando sike ukuthi ubiza amakhamera mhlambe ngibonile ukuthi mhlambe uzokubona ukuthi lokho ngiserious kangakanani ngoba mhlambe mengizothi uzothi we ngoba nakho ngixabene so ngiyacabanga ukuthi nendawo esikuyona yabona nje ukuthi indawo ehlukile no manje indlela wena owenza ngayo ungazi ukuthi ngiyaqala ukuba sendaweni ezikanje ngoba nakho ngihamba nawe manje ngizokuqomisa ukuthi ngisendaweni ekanje no but umehlo ukuthi ngizengabiza abamakhamera ngesimo sokuthi lokho ngikusho ngifuna uku-understand uphoqa no angik-understanding kwayibona enjani sike muze ngik-understand futhi-ke nginomuntu wami engizokwazi lokho sike indawo yakho ekimi indawo yami kuwena sike inani indawo angimboni omunye umuntu sike ngathi kusazomela uqale phansi umbheke ngoba mina ngikho lapho ngeke ngikwazi sike ukhona wena ngikhona nani mina yazi ngiyacanga njengokuthi ngikhona angazi ukuthi ngikhona nani wena ovala lesi sikhathi salomuntu osephumile mfethu lutho sike wahlala enhlizweni ngiqala ukubona ngisho ngathiwa ngahlala enhlizweni neninini but wena bungakazi uzungitshela ukube wawuzimisele ngalokho wawuzongitshela ngosuku loqala ungibona ukuthi bekungelula ukuthi kanje bengafuna ukwenza like 6 years u6 years bengafuna ukwenza isilimo ngoba bekusekhona bekhona u6 years wonke ubuyenza isilimo ngoba uzenza umngani kanti uyazazi ukuthi ufundani ubumngani sike but angithi uyayizwa into ezakile wena mengathiwa yazini wento eshoyo wena uthi ngathatha inhliziyo yakho siqala ukubonana angizusho njalo okusho kona ukuthi wena wangithanda uqala ukubona kodwa uzange uzungitshela isizathu sokuthi ngingatsheni ngoba bengisenomuntu obekhona vele bengeke ngikutshele ukuthi wena inhliziyo yakho ayaneli no angithi ukutshela akasekho ngoba nakho ngasekho senginje nokusho kona ukuthi inhliziyo yakho wena ayaneli lutho angithi kube kuthiwa ayaneli okay mina ngizokuthemba kanjani ukuthi lento le oyenze kulo sisi lo isangenzeka nakumina ngicela ungithembe ngoba isizathu yini ukuthi ngicela ungithembe ngoba uyena ofelile akumina omyekile inkinga wakwazi ukuthi uthande omunye umuntu wesifazane ube usandayo umuntu wesifazane ngikuthembe kanjani ngithi ngahlala nabo wahlalela nako ngiyafana futhi ubungasamthandi lo usuthanda lo muntu wesifazane futhi ubusunaka yena ukudlula lo ngihlalela ukuthi in case if kwenza njengoba sekwenzekile ngase ngibone ukuthi la ngumuntu ongavala igame mina ngikutshele-ke wemuzi mngani wami ngisazokubiza kumngani nje wemuzi mngani wami hayi siyahle ukuhleka ngikutshele kodwa mina angeke ngikwazi ukushiya umuntu wami njengoba ngikutshela ukuthi yebo nje manje ngiyajuluka ngisho ungathuluka kwenzakaleni wemuzi ngikutshele lutho ngeke but kodwa niseke kukho konke-ke ya kukho konke mina njengoba ngila ngilothe uthando ngipheshukelwa ngisho ngapheshukelwa wemuzi ngikutshela noma ungayibuzanga angeke yazi into engiyibukayo yabo lento ongitshela wena manje izomosha ubudlelwane bethu yayibuka loo nto ungathi usathanda ukuba umngane wami kuyikona ukuthi le mizwa lothu nayo wena kushuthi kusuka manje ngoba mina sengifake uthando umngane bethu sekuphelile umngane okusuka kude kanje
No, angiphikanga ukuthi umngani bethu yabe busuka kude yabo. yeah. Kodwa into engizama ukuyisho la ukuthi wena le nto usuvezane wayiveza. Angithi mina nomuntu lebenginaye ubeyazi ukuthi mina nawe singabangani and ubekuhlonipha ubungani bethu. Awucabangeke esezobuka le show oze wabhalela kuyona. Eseyibuka useyasho ukuthi lo shuthi lo mbhemu ubhizi ukulokhu kuthiwa umngani kanti indlela abuka ngayo umuntu wami yabo umbuka ngale ndlela leyo yothanda lapho irespect abayade nayo for wena izophela mawubheka usazovuma ukuthi mina nawe siphinde siba bangani cha ngeke asayivuma lona and futhi nami ke isinqumo esiyothathwa nguye kuyomela nami ngihloniphe Shithi ngamanye amazwi nansi ke lokho ukuthi mina ngize ngikhathale ngidele ngize endaweni enje ngizokukhombisa uthando mana lalela ukuyidela kwakho uzendaweni enje ubungangitshela lento ongitshela yona kwaThapha usidecide wena ukungitshela kwaThapha ubungangitshela ubungangifonela ungitshela lento ongitshela yona wena udecide ukubiza amakhamera so isizathu sokuthi ngibiza amakhamera kube ukuthi nsike njengoba singabangani awuzokunderstand ukuthi kuyiqiniso kangana. Oh manje ufuna kuba ngathi kuyiqiniso ngokubiza amakhamera. Obvious. Oh cha lo mhlawumbe ubuthanda ukubukwa. No nsike mina nje isikhala sakho nasi. Ngisho singalapho isikhala sami asikho la sibe umuntu wami. Muzi uyakwazi lokho. Ngeke ngihlezi ngithi masinenkinga mina nomuntu wami ngitshele wena kanti wena uzosebenzisa lezo inkinga esinazo uzosebenzisa against mina noma bengingasebenzisi lelo thuba but into eyenzakele wensike ukuthi into eyenzakele ngesikhathi nami ngehlelwa yilelisho bese ngibuka umuntu okuyena vele engazi ukuthi uyena umuntu engangisiza kubantu engithi ngiyababuka hayi ababuka oh mina ngibuye njengosizo lokuthi aze kovala isikhala somuntu ekade ngisemathandweni naye Ngisho izolo lento nothando kumnene. Ngisho ngaka khona uthando nomndeni nani akusho nje ukuthi uzongenza i-replacement. No, akasekho. Ngisho ngathi ngizomreplace ngithi mengekho ngiswe ngizomreplace mina. Sige sisuka kude yimo othandayo. Ngisho singasuka kude muzi bethu ngisho singasuka kude. Sisuka kude vele njengabangani. Yes. Sisuka kude njengabangani usukade sisuka kude bese abangani bekumele uede nalokho. Cha musuhleka. Cha ke ukuthi indlela mfethu wenzeka ngayo mfethu. Yazi ngikutshela ukuthi kuba bonke abantu bengayilindele lento ukuthi ngavela kumina. Ngisirious kubo bonke abantu phela mina ubusufana nobhuti mina ngoba uyazi ukuthi ngisho ngathiwa bekhona ini ekhaya wena ububa khona bekhonto ebengidinga bengikhalela kuwena kwiqiqi wena usuyangithanda kanjani sike nje yabona njengamanje endlela engihappy nayo njengoba nginawe yazi lo happiness yakhe ngazi kuzoyenza njani ngoba phela iyonto engikutshela yona mina muzi bese ukuthi ufithi ngaphenduka inyembezi kanjalo nje kuzowenzeka ayibo sike sisuka ngisho ngathi nsike sisuka ngisho ngathiwa sazalwa esibhedlela esisodwa sababangani baze babe namhlanje ngeke ngize ngivume lonto angeke kwayikona ngikutshela iqiniso ke futhi ngeke kuze kwenzeke shuthi lolu thando lami nje into nje elengayo yakho hayi ngiyakutshela ukuthi lolu thando lwakho ngasi uzoluphindisa ngaphakathi ngasiphuzo sakho ngasiphuzu kwehlisa ngoba phela njengamanje cabanga ukuthi njengoba kusho wena ngisho njalo ngicabanga mhlawumbe ukuthi mengisehlisa uzokucabanga kancane lokho ngisho no kuzobe sekwehlika lo thando lolo selikhuphuka ngamandla hayi ngeke kwenzeke kanjalo thini angazi-ke ezimini ongasazi imini ongasazi ukuthi hayi impela ngiyacabanga ukuthi hayi cabanga mhlawumbe uzothi uma usudla la mhlawumbe inhliziyo izothi ukushintsha khuleka it's not like lezi zinto ezikanje angizijwayele nawe indlela wenza ngathi lezi zinto ezikanje ngingayijwayelanga angisho ukuthi awujwayele ngiyazi ukuthi vele ujwayele kakhulu yabona ngisho ukuthi lo awusho ukuthi ngiyacabanga lokho ukuthi mhlawumbe kuzoba nomehluko empilweni yakhe enhlizweni yakho awukho umehluko ozowenzeka awukho ngitshela awukho serious ngisho ngathini awuma ngisule mhlawumbe ngisulanga kahle ngisho ngasula ngikutshela ngisho ngasula ngisho ngenzani
ake kwenzeke lutho mina phakathi kwami nawe wena ngikuthatha njengomngane wami and ngizophelela lapho. Ngisho ukuthi kulokudla ngodlike mina. Unjani? Lokudla ngodlike vele kuzowena. Oh kuzovele kudliwe yimina ngoba nanku wena ungafuni ukwamukela ukuthi Exactly. mina angifuneli lutho ezohlangana ukukhomba umesi ezohlangana nawe. Serious and ngiyayibuka yabo i-friendship yami nawe izophela. Kodwa ukuthi mina vele ngoba Ubesana ungachamuka nezozo. Yingakho ake ngichazela nje ukuthi umyeni wami uzokubuka kanjani bese ngiza nomyeni lungileke. Umyeni wami uzokubuka kanjani? Ngikubuza umyeni wakhe yamthemba. Kakhulu. Ngisho kahle ngisathumazelana. Mina ngiyamthemba. Ngisho ukuthi khona ngibazela khona. Yasukubuza nje ukuthi yamthemba ngempela. Ngiyamthemba. Serious. So nje lo mlilwana nkosami lo vuthayo la ngaphakathi nasiphuzo wehlise kuzoba right. Awuzoba right kakhulu. Mina lo mlilo ngifuna uvuthe yabo lo mlilo uvuthe kumina awuvuthe nakuwena. Ngeke uzuvuthe. Uvela usho umhamba. Angeke. Yazi into engakutshela yona ukuthi uyayiphophela nje ngikutshela. Wow, ngiphuphe mina. Kakhulu ngayo. Uyawazi ukuthi amaphupha semini ukuthi Alright. arong. Arong musuhleka, arong. Hey, ake ngiphinde ngisule mhlambe ngizothi bese ngisule. Yazi uyabona lapho ngikutshele usayikhohlisa hayi kancane. Uyazikhohlisa nje kakhulu. Sike mina nawe ngibuka siyinto eyodwa ngibuka siyumndeni ngibona ukuthi Vele ufana nobhuti wami. Mina nawe bese umndeni ngendlela thizeni. but kodwa sesiyilomndeni lo ekugcineni noma kusasa ungabizwa ngabashadikazi. Ngicela ukuphupha yazi. Muzi Ngiphuphe mina. muzi njengamanje uyaphupha. Sike yimi umuza usangibona. Yabona ke ngizobusane ngisingcimezile. Ngoba manje ungizela nendaba ezisimanga engingazazi and futhi ebengayilindele from wena. Hayi nazo seyiphumile ngicela kuyi-asset. Angikwazi yabona ke mina ngema lapho and ngiyema futhi kwangempela angikwazi ukuthi ngijole nawe ukade umngani wami angikwazi ukuyeka umuntu wami ngimiyekela wena phela lo muntu lo siyohlanganisa unyaka wesi-8 la wena uhlulekile awucabangi ngoba uhlulekile kumuntu wakho wa5 years ngizoba yini mina Kodwa ngicela uthathe awungene ecatholweni zami. hayi angifuni kuyingena azinkulu kunami angifuni nje kwangiyinganisa Ibuke mekuthiwa lo wakho uyakuhlebela usuhlale nale minyaka wena yeah efebe nemakhelwane. angithi Ayivuma le. kuyaye kuthiwe emshadweni kwenzakalani emshadweni kuyabekezela Yeah. so nami ngifuna ukuthi ungingabi le ntombazane eyabuya emendweni ngingabi le ntombazane ehlulwa yinkinga zayo ngizoyibamba iqine umyeni wami ngekahlezi engifebela futhi kunalento mina le engayenzi kahle eyenza ukuthi ezihambe bheka amanye amantombazane kuyomele mina ngizama ukuyithola ke mina myself Sike nenza ngihefuzela. uhefuzela uqede nje ngoba phela ngeke kwenzeke lutho angidlali futhi Mhlawumbe indlela engikhuluma ngayo mhlawumbe angazi kodwa. ayikho indlela okhuluma ngayo ngoba yabo ngisho ngathiwa lento ubungitshela yona ubeke ngisho upresident la wabeka yonke inhlobo ye-celebrity ungalibeka ayikho mina into ebizwa ngenza mina nawe sibe semidlelwaneni ngiyema futhi lapho Ukuthi khona lo khona. andingimile lapho Sike. ngisho ngathini Akusena lo nsike lo ngisho ngathiwa yazi ngisho ngathiwa Wena usuhle wow sike wow. umuzi ethu Yeah. utshela into ekuyona yona Yes. ayikho into eyokuhlanganisa mina nawe angidali Yabo usithi nje yazi ngitshela into ekhona ngathi uzothi ayi kanti lutho ngikutshela yeah. nya kwayikona ukuthi ngizobe ngihleka nje nomuntu wesilisa ozongitshela uyangithanda akhombisa ukuhlonipha umuntu engikudlelwane nawo lokho But phela ke angithi vela kazi ayikho phela bento esizoyisho yeah ngoba into isimi kanje yeah
Kushuthi nje mina uma ubona mina kushuthi wena uyafisa ungibona ngokukhathazekile. Mnganami. Sithi waze namhlanje. Mnganami. Ngiyakujabulela bethu. Ngiyakuthanda impela ukuthi ube nento enhle. Inkinga ukuthi ubuke umuntu omunye umuntu nanokuthi uthi ufuna ujabule kanye nami. Ngirazi umngane wakho uhlezi ujabule unami njengomngane. Into amenza ngazi noma wena ubuhlezi uthi ujabule nami ezumngane noma ujabule nami as umuntu osendlelwaneni naye ngibe ngingazi mina. Phela iyenzeka lonto ukuthi umuntu athandane nawe wena ungazi. Bathi-ke mina bengithatha umngane bathi-ke kodwa ngesinye singehleleke ngoba vele nawe sengiphile nawe kakhulu. That's why ngithe mfethu hayi leli thuba linedlulise phela. Hayi bhuti wami ngikutsheleke mina muzi uzohlezi ufana nobhuti la kimi futhi uyohlezi umngani. Ayikho into ezongihlanganisa nawe kwezobudlelwane cha. Uyaphelela nje ekuthinini ukuthi you are friends. Yes. And futhi if umyeni wami ethi le yokuthi ngiqhubeke ngibe umngane wakho akayi approve. Khuleka ngengikwazi ukulokhunza into la engijabule khona ngiyeke ngingazi ukuthi ngiyojabula nawe. Sike Ngisho ngathi ngisho ungaba upresident njengamanje khohlwa. Yazi ukuthi kuzongadle ngisho umuntu njengoba usuqalile usudla manje ikona kupho kuzongadle. Oh asiyakubongela esutheni kwakho kodwa sengikhuluma iqiniso ke muzi bethu ngiyacela Nkosi yami lolu uthando othu nalo awuzabe ungikhulise emuva or ubheke kwezinye indawo ngoba mina bathi angiyiboni ngibheke kwenye indawo yikho ngivele ngaqonda kuwena. Hayi isho usazozama usazozama ubheke but yazini ngithatha ukuthi vele kuso usuku lokuqala ngizungeza ngosuku lesi-10 ngingagodwa ngizokusendela isimemo ngiyalotshola emavikini abanye. Uzotshala mina into efana naleyo Umngane wami ngithi so ngiyalotsholwa muzi emavikini azwayo. Ngiyakucela Nkosi yami ube khona nawe. Mina wonke lezi ngizoshada umuntu engimthandayo ngizomuphelezela ngizobuka ekhushelwa izinto engabe ngithatha njengomngane wami ngithi hayi uzoba strong muzi leyo kodwa-ke emavikini azayo ngiyalotshola and bengithi ngizokutshela bengizokusendela kahle isimemo I think ikusasa noma inini kwase kuyenzeka ukuthi-ke uhambela phambili wena uzongimangaza kale ndaba ongimangaza ngaso. Yeah, so uzoba khona ukuze kuthi umuntu kuhleka ngisho kufika sokushiya into nje ufile-ke but ufile manje mpakazi hayi mbuzi bethu ngiserious ayikho into esazomhlanganisa nawe njengokuthi nje into engaphezulu kobungane. Yabo njengoba kade ngikutshela ukuthi if umyeni wami does not approve ubungane bami nawe I'm not saying ngiyakulahla or something angikwazi ukudisobheya umyeni wami and then choose you over umuntu esengibe naye for like 8 years kuzo zonke izinto ade inkinga ade ngibhekana nazo ne so ngixole kakhulu ngalapho. Inhliziyo yami kodwa ngeke ize ikwazi ukuxola. Angiyiboni ixola nje. Angiyiboni. Eyakho. Yeah. Hayi angazi ngizothini manje kodwa mina into engijabulisayo ukuthi at least you were able to open up and tell me ukuthi uzizwa kanjani ngami but then ekugcineni kosuku excuse me awusizakalanga ndawo kubo bonke abantu. Ngiyakholelwa ukuthi vele ukumangazile vele ngiyakholelwa futhi ukuthi bengalolu flonto acceptable. Kubo bonke abantu kodwa inhliziyo ithi hayi sikelelo ngisho sengithi nisikelelo ngisho ngacula ngisho ngacula wemuzi ngitshela mina ithuba mina umuzi alikho ithuba engizolithatha wemuzi alikho ithuba engizokunikeza lona yeah so kuphelela lapho nje mina nawe sizoba bangani and ngiyacela Nkosi yami ngiyokutshela if umyeni wami still does not approve umngane bethu then I'll tell you ukuthi hayi mngani wami engathi ijampile
Shuthi-ke angazi kuyowenzakalani. Sisaphinde sixhumane. Kumele ngimhloniphe lo mndeni wami ngithi. Sinosuku. Wena umuntu engizospenda impilo yami naye yonke. Yabo. So kwamele ngimhloniphe ngithobele whatever he says. And ngiyabonga bese ngomlaye ngeke. Ngiqale ukubonga Ntsike. Ngingakakulaleli ukuthi Akakangilaleli angazi-ke akafiki kulelo zinga lokuthi sengithi mina. No, kumele ngibonge usungilalelile and uzonglalela. Ngiyajabula ukuthi uyabonga ukuthi sihlangane kanje ukuthi ngangenza sithi ubonga ukuthi kanti ubungazi uthola lo ukuthi mina sesisaqala ukubonana ungathi mengeba nebhadle ukuthi ikhambe lo bengenayo ngithathe izifu ungene ekhaleni ubone umfazi wami lokho ngabuthe kubona Into engishoyo ukuthi ungenza i-replacement wena. Ayike no Ntsike ngathini ezingene ngekuyona kufanele ngibe nomuntu engithandana naye uqondile hayi ngihambe ngibamba ngiyeke uye lo ohlukane naye ngoba uhlule ukubekezelela. Futhi wena awuzibhekanga wena ukuthi yini le ungayenzi kahle. futhi wena kushuthi amaphutha angimina ukuthi khona la ngisala khona Khona? la ngisala ngakhona ukuthi So uthi khona la uleka khona ngeke ngavesana hambe yofuna omunye umuntu uphelele wena. ayihambi kanjalo Yahamba kanjalo kanjalo. sesuwe lento nje ukuthi bebethi abanye kuyaficana Yini eficana? ukuthi ngivele manje umyeke umuntu uthanda omunye so angazi ke noma la ngizothi kumficile noma ngizothi Futhi kunalento yena ungasayenzi. shuthi vele ke lonto shuthi into bengasayenzi ke mhlawumbe wena ke ngoba uyabona khona into bengasayenzi na right ube seduze nami izweli Ngizongathiwa ngikutshelile mina ukuthi obekade ngihlanganise mina nawe. Angazi sebekade ngathi manje ngiyakwala. Cha phela sengiyibeka ngazi ukuthi besikade sikubudlelwana obuthize. Angithi le oyisoyo angihambiselani naye. Mawukuthi yabo ngithamile ngokuthi mawukuthi umyeni wami approach ukuthi ngiqhubeke ngibe umngani nawe ngiyobe sengiyamla. Yakhuphuka ibhek. Nandi. No guys ngizoncheck shame ukuthi ninjani, how is your date going, kunjani ukudla. The food is very nice. I can tell akusho wena. It's the one ne. Indlela happy ngayo Ukuthi incwadi igcwele. yebo incwadi igcwele Ngisuke ukuvela bekuvumelene. but noma ngeke ngithi exactly But sithatha igxathu sayaphambili. ngoba vele phela bekuseyigxathu yokuqala mina ngilethemba ukuthi vele mhlawumbe ingoba bengisaqala mhlawumbe uzohamba ayibone le Ayibone. but kodwa mina ngihappy ukuthi ngikwazile ukuthi efike kumina ngimtshene ukuthi mina ngifila kanjani. Okay. Sige, how's it going on your side? Ukudla kumnandi. Uyangikhoza because ifood njengami awunandaba nento eningi. Makugqobheke ekudleni nje enye nenye ke sekuyibonus. Hayi umuzi nkosami ngimazisile ukuthi ayikho into ezowenza phasi kwami naye and ungihambele phambili ke yena because bengisazomsendela isibemo samalebo lami kulama sonto azayo. Ndingaquleki. Ningaquleki njengoba ngisho ukuthi ungihambele phambili kakhulu ngoba manje ngishocked njengoba ushocked nawe kodwa manje ke ayikho into ezowenza. Cela amanzi, ngeke ngicela amanzi. Futhi ebe ngo 5 minutes Hawe ma. Muzi thina ngalokho akusho. bathi ngalokho akushoyo akwehli kahle kodwa ke ngiyazi ukuthi vele mina ngumfana okhule emakhaya nginalo lelo themba ukuthi kusazoshintsha izinto Esolotsholiwe. hayi kuthiwa noseyishayela kakayidli yebo nose oyidlile udla icala kholelwa kuleso sizulu-ke mina Hayibo muzi. ngikholelwa lapho ukuthi hayi uNtsike nje ngoba mhlawumbe bekusuke lokuqala ezwe ukuthi mina ngiyamthanda. So you think ngayeka umuntu bese mthathile vele? Awu sengaphela nje uNtsike kahlahlo wami.
Wazi wayithemba yazi umqanga ngendlela oyizithemba ngayo. Angazi ufuna ngize ngitshele kanjani. Awuthike kahlahle wami. Angimbangi namuntu. Awumbangi namuntu. Wazi wathi. Yo. Angisashongo nokuthi congrats ukuthi ngisa Uyabona ngizama ngiphuza amanzi kodwa oba nginsizwe ezithembayo angina lokho nje. Nalokho nje nalo mdlandla ukuthi hayi lokho akushoyo hayi amanzi. So manje muzi iwari yami ukuthi akasho ukuthi she's going to think about it, she's going to give you a chance. Uyasho ukuthi yena ngokwakhe sekufinal especially ngoba uyalotsholwa. Uthe ulotsholiwe noma uyalotsholwa? Ngiyalotsholwa. Angithi yezwa uya akukenzeki. Uya sengashintsha amatafula. Uyithoba inhliziyo ngalokho. Sengashintsha amatafula. Akuzushintsha lutho. Kusengenzeka. Yona kade ngimtshela siswami ukuthi if umyeni wami akayi-approve le friendship ukuthi iqhubeke kuzophela vele. Angikholwa ukuthi uzoyi-approve. Nawe ngeke wayi-approve i-friendship yakhe nomunye wesimame nje. Yebo. Awube understand before sekufike kulesi gaba sokuthi yena usengitshela ukuthi uyangithanda mase ubuzoyibuka kanjani wena usuwena ke lento ukuthi baqhubeke labo bantu bazwane. Anginaso ngisi-stress nginengcindezi. I-stress siyaphela kodwa ingcindezi ayindawo. Yabo leya akuyona i-problem. Problems can be solved. But ngimtshenile ukuthi njengoba ngilokhu ngiyisula lenkinga. Hayi khona nginethemba lo njengoba ngidamane ngithi ithemba likhulu ukuthi ekugcineni mina naye yimnayo msebenzi. Ngophinda ngibize nini bese kuyimnayo. Okwesikhashana ke lokho akungithusi kakhulu. No mina kuyangithusa ngifuna ukupretenda ngifuna ukuzenza ngcono nje. Ngithuka ibhangi saqekile ngibamba ongezansi ngibamba ibhola. Kuthiwa